Woza la. Hey, phuma wena. Phuma. Woza, man. La, la, la. Uthini? Uthi umntana sedladleni unjani u-useless? U-useful wena. Hey, angishongo njalo mina. Yeah, be a man man, ungaba zoba i-coward la. Picky picky mabelane. Low Jack ngimbiza ububble gum. Mina ngingumazwi Mazwi. So David ufuna ukhethe ukuthi uzolwa nobani phakathi kwami noJack. If uyawina David, ngangiphinde ngihluphe elifini yakho. But if uyaluza, divorce uThoko, hamba uyojole next door. Ngeke ngiyenze le nto. Ngeke uyenze leyo nto. Yazi abantu abaningi bangitshela ukuthi uyi-coward wena. Ngifuna uprove la kimi ukuthi noma zongisidididi. Ngeke ngiprove lokho futhi angeke ngilwe nani mina. Yini uyasaba? Ha? Uyakhumbula safunda isikole? Uyamkhumbula uMandla? Mindlos, Mandla lo hleli ku-wheelchair, kunzi mfana mibhoza leyo. Wahlaliswa yimi ke wheelchair. Oh! Wahlaliswa ku-wheelchair wena usulele kanje, ha? Ya. Wayedelela njengawe. Kwafika la ngicasuka khona salwa. Ngamshaya wawa ngekhanda. Zange phinda sukuma. Namanga man. I'm sure Mandla wena okushaya ehleli ku-wheelchair wena. Ha, sukela ngalolu langa ngafunga ukuthi angeke ngiphinde ngilwe. Kodwa noma nifuna ukuqhubeka ningishaya, ningangishaya bafethu. Ngeke ngiziphindisele. Yo. Ngiyena uMandla sezwana. NguJack once. Sezwana. Sokuphula wonke amathambo asemzimbeni wakho. Yezwa. Jack, Jack, Jack. Yeka lento man. Lento siyayiphusha, iyareversa, siyayishaya, iyalala. Bheka lento. I-useless man lento. Meya uthiyana. Asuse lesinifa. Isifiso sami bewukubona wenethezekile, qhubekele phambili, kodwa zange kube njalo. Thoko, cela ungixolele. Oh bheka sengikuxolele bandla. Ngempela? Usungibonisile phela ukuthi usewuloya bheka wami engimaziyo. Awu, angisobe ngiphinde ngikuxole. Kodwa ke ngizokucela ukuthi ke ungaziseke kwamanje ukuthi noma yini into engenza ungayithandi uyibeke nje. Ngabe unjani David? Bheka. Cela ungayiphathi nje indaba kaDavid. Okusele kumina naye divorce nje kuphela. You're nothing, David, nothing. Kanti wena ngibona ndiba nje esikhuluphele spoiled man. Bona imbibe spoiled, ya? Vuka ulwe David. Vuka ulwe, ha? Angeke ngilwe mina. Why? Yabona mfana wami izokutrap imbiba uzozulwa, yes? Yes. David you useless. Useless. Yabona uma ungahlukani noThoko uzophila kabuhlungu mfana wami. Yamdivorce Thoko noma umdivorce, ha? Yazi David uyangiphoxa. Yazi mina ngaziwa yibo bonke abantu around here. Mina njenge-president mfana wami. Bazothina abantu bathi beza ukuthi nginesibalo esifana nawe sisibothe esinje. Khona manje awusasebenzi nokusebenza. Udlame kanti into eyilima nje. Uchaza ukuthi yimi isidomu ne? Eh? Akisho kanjalo. Uchaza ukuthini ke? Udlame akusinto yokuxazulula inkinga, akusiyona into yami. Mina prefer i-dialogue man. Oh, usuyi-politician manje. Yabona ke udlame it's my first name. And wena David awufithi nix kwifamily yami. Yabona ngizokubekela ngale dialogue yakho yopolitician. David Khumalo ngithi divorce uThoko Mgobhozi. Otherwise soculwa amagugu kini mfana. Pa! Woo! Uhwagwelo lapha manje. Ehhe, sona kanye isitolo sami leso saziyo. Ayiqiniso khona ukuthi ngumbamba imali, kodwa ayifiki nakancane nje lapha esitolweni sami, nakancane nje. Lalela la. Ngifuna umuntu ozosusa lenja. Ngisho ukumbulala man. Ehhe. All right. Ulungile. Ubani? Ukuphi khona? Oh, kanti ungitshela ngebhantindi. Umuntu osamele ingqawuza ejele, uyophuma nini ejele lo muntu manje? Uthi kanti. Eh? We mnumzane. Awuyeke ungenza isilima. Usuhlezi manje kule telefoni. Lalela, ngithe siyothatha isitoka ngithi. Ehhe, ushilo. Isona leso siphethe. Emthakathi, ayiqhubeke ulungise lo msebenzi lo uzongithinta. Eh? Woza ke mnumzane. Siyosebenza. Umsebenzi usilindile ngale. Woza phela. Kakashi, ucabanga ukuthi uyini kodwa lapha? Hawu. Wazi kahle ukuthi ngila ekhaya. Ngazi kahle kakhulu. Uyile silima esiphindiwe. Ufuna ukubonani kodwa Ndosi? Tshela mina kodwa Ndosi, kuthi yini lo ufuna ukuyibona? Ufuna ukubonani kodwa wendosi? Tshela mina. Yini wendosi ufuna ukuyibona? Awungitshene ndosi, ufuna ukubonani kodwa? Aw, sanibonani ekhaya. Yebo. Ngempazamo kukhona okunye ngikushile la. Hawu, okunjengani ndodana? Mama ungakhathazeki. Ngiyindoda enesihe futhi enosizo. Oh, nakho okunye kwakho. Bamba lapha salwazi. Hawu kodwa ndodana. Ngokulalela kuphi izitori zami zasemsakazweni? Ungakhathazeki salukazi, uDavid uzokuthengela. Hey, madala. Uzangikwenzani? Cha, bengilungisa nje induku wakho lutho. Awuqhele nalezi ngodo zakho lapha. Lalela salukazi sami. Dadewethu, kodwa ungamsiza kanjani umuntu ebe impahla zakho? Ufuna singidubule lesigebengu. Hey, woza nalezo ipika lezo. Sandi. Yini engasahlali la mare? Emathema lakho liyabheda. Ethi ungakhulumi ngamapharithi akuyena. Angithandi. Angingalwini James. No, mina bengibuza kahle ngithi. Ah, indaba ngithandi. Okay, sorry. Bafethu na le enkelama sibayeni. Ah, sanibona mfana. Yeah. Kunjani? Ya mfana malume. Yakwazi ukugibela ibhayisikili? Yebo malume. Oh, hayi nalika mfana wami. Ulinakakele yazi? Ya. Nanti ke gibela ngibona. Ngiyabonga malume. Ubani lo umbukhuzele wena kahle kanje? Kahle nonga. Kwenze njani David? Angikhuthuzile ma. Kukhona okukhona impela. Ne-hi-fi yami ihambile. Hayibo. Ngabe uthathe ubani? Akuyena lo mngani wakho othathe i-TV yami. Impi isalindile. Nami-ke ngizolinda na kanjani? Ma. Ngibona kumele ukuthi ngimdivorce ithoko manje. I-divorce. Yebo ma, lokho kuzosiza thina sobabili. Khohlwa i-divorce. Uma ekuhlupha, thatha omunye umfazi. Isithembu. Njengoba ngisho nje. Kakashi. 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 Vuka Kakashi, vuka. Sifake emanyaleni. Ndosi. Phupho lakho lize laphumelela lokubulala uGagashi. Hey. Bravo. Hi, Togo. Hello. Ngabe ikhona imilayezo yami ephuthumayo? Oh, no, uMr Ndosi uthe umfonele masishe nje. Okay. Thank you. Vuka. Vuka Kakashi. Vuka. Vuka Kakashi. Vuka. Usuvuka. Vuka Kakashi. Kabisa. Vuka Kakashi. Hello. Hello. Cela ukukhuluma noNdosi. Ngikhuluma nobani? Bani uBheka? Oh, uBheka lo khuluma. Yebo. Bheka ngithi mina nawe senze agreement ukuthi ungaphinde usize uNdosi. Wena uyayibreaka leyo agreement. Qalile usizana noNdosi. Hayi, isiphupho kuphela singakwenza lokho. Ingani uyazi ukuthi uNdosi uyangikweleta 25,000 rand. Le yakho. What do you expect? Ngithi niyimpumputhe noyithu. Angithi ngakutshela ngoNdosi wena. Angithi mina bengimsiza nje njengomfowethu. Odinga usizo futhi. Siyamazi kuNdosi ukuthi umuntu onjani angithi. And ngebhadi ke uNdosi akekho usaphumile kancane. Okay. Hayi, ngiyalibonga uxhaso lakho mfowethu. It's my pleasure. Bye bye. Bye. Oh, Yize bo kunjani? Hawu siyavuma manje. Kunjani kodwa? Hayi sikhona la. Ngaze ngajabula ukukubona. Awusho uGagashe beyaphi ekuseni ngimbone egqoke muhle ngasemuhle consa. Hayi bo. Kanti awuyazi lento. uGagashe uyasebenza uma uzumtholela umsebenzi. Umazi umtholela umsebenzi. Usuyakwazi ke manje. Angithi futhi mina kuyangibangaza angazi ukuthi umazi akakutshelanga ngandaba enkulu kangaka. Lalela. Uyazi okusemqoka kakhulu uthi uGagashi phela la ezosebenza khona. Hakumali wemamkhize uzayikhanga mahala. Zamnandi izindaba manje. Hey wena Sandi, wozani. Akhulile kumfanyana bakithi. Awusho, ulithatha phi le bhayisikili? Ngelikamalume. Oh, elikamalumazi. Cha gogo, umalumbheka. Umalumbheka ukuphile noma ukubolekile? Ungibolekile. Ho mamkhize, awazini ukuthi uma ngabe ufuna ukuthi umfula ungenise, kufanele uphathe kahle phela labo sobancanyana. Khona uzokwazi ukuthi ungenise ngehlombe na. Gogo, sengayidayisa imbuzi yami ngizothenga ibhayisikili. Ungayidayisa kanjani imbuzi yakho kodwa uyikhonze kangaka? Sengikhulile manje, sengigibela ibhayisikili. Oh. Mamkhize. Uyayibona indaba yalabo malume mbumbulu ongazi ukuthi baqhamukaphi. Othi ngakutshela. Vuka. Vuka! Ye wena, ye ye ye. Angitshele enhle bozama ukwenzani? Bozama ukumbulala uGagashi. Hayi Nongoloza, hayi kumbulala. Nongoloza, i-high high lena ne-short passing uyayibona nje nawe. Hayi hayi mani isivukele nje mani wena Ndosi. Usikhona into irritate ngayo uGagashi ukuthi azabe nje. Hayi lutho phela. Lutho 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 lutho. Sithandana kabi mina noGagashi. Uyamthanda wena uGagashi? Kakhulu kabi. Qamba amanga. Khona into okufanele ngiyenze la ukuthi ube nomfutho ukuthi umthande uGagashi. Hayi Nongoloza ngaphandle komfutho. Amathe nolimi bheka ngizomvusa akafanga lo muntu bheka. Hey vuka wena. Vuka, vuka wena ungifake. Vuka, vuka. Ivukile inkalakatha. Ivukile inkalakatha. Hawu, nangu lo muntu, nangu lo muntu ufuna ukungibulala-ke lo muntu lo. Ungakhuluma kanjani into enjalo ushayeke kabuhlungu lapha ngemuva. Bese uthi ngifuna ukukubulala. Qamba amanga wena, ufuna ukungibulala wena. Oh now I see. Nongoloza ayikho yonke lento. Uduma ingqondo lapho lo muntu kade lele lapha efeni uduma ingqondo ayikho yonke lento ayikhuluma. Ayikho. Ufuna ukushaywa. Yeah, boss. Hayi ayibambe le nja. Check, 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 check. Take your time. Awubheke lento. Ayifanga lento. Ififile lento. So ungawista amandla akho manje ngesidumbu. Wena contract yakho yokuphila has expired. Hey, ngiyabonga bheka ngokungitholela lo msebenzi. Ngiyethemba ukuthi nengane yami ngeke isahlupheka manje. Umsebenzi iyona nto esemqoka. Kanti nami isifiso sami ukuthi ngibe nengane engizoyisebenzela. Asethemba ukuthi nawe uzoyithola nje khona maduzane. Hawu, akulula Thoko nje. Hey, mina ngibona benenhlanhla laba abangazalanga. Awubheke uSandile. Ngoba yelikabanike le bhayisikili adlala ngalo. Hayi lo mngane wakho umthandayo. Usho kanjani bheka? Usho ukuthi umthanda kakhulu kangangokuthi amnikeza yena lekhaya. Hey, ngiyabonga ngelift. Oh, andukuphumeke. Khona nje nokuncane engifuna ukukukhumbuza kona. Uyakhumbula leza nsuku zethu. Umhlaba wonke uphelele la entendeni esandla sethu. Cela singakhulumi ezakudala bheka tu. Isifiso sami phela bekuwukuthi sishade Thoko. Usukhohliwe. Usale kahle bheka. Ngena. Sawubona ma. Yishwa lodwa leli. Angizange ngithi ungasaphinde ulibeke la. Washo ma. Kodwa kubalekile ukuba khona kwami la. Awuzwa noma kuthiwa awufuneki emzini? Ngezwa ma. Nami ngithanda ukuthi ngilibele ngiza njalo la. Nakho-ke okunye nakho sukuphela eduze kukaDavid uyangizwa? Ngithi sukuphela eduze Mina ngizalelwe kukaDavid. emakholweni ma. Kodwa kukho nokungako okukhombisa lokho. Uxolo ma. Kodwa yena ngambona ma. Ubani othe ula? Akushongo muntu. Sawubona. Yebo sawubona ma. Awu, ninjani makoti? Awu siyaphila ma, sikezwa nini? Ewu, makoti. Seloko wahamba kuleli khaya. Izinto ziya ngokuya ukonakala mntanami. Ngiyadumala ukuzwa lokho ma. Kodwa sithembe ukuthi kuzolunga. Ingabe ngamthola uDavid? Awubambe kancane mntanami. David, we David. Icingo lakho. Siyaza ma. Angimbizele wena sigebengu nje. Angizwa. Hayi Sipho. Jeff. Sawubona. Kunjani baba kaSandile? Awu wena Thoko. Wenze kahle washaya. Bengithi ngisazokuthinta nje. Kunenkinga esemqoka ekumele sixazulule masisenyane kabi. Hawu usuyakwazi manje ukuxazulula inkinga. Angithi uyehlulekile. Kanti le ilula kabi. Lalela. Lo mshado wethu awubanga impumelelo. Soloko usashada nje. Umuntu khungethwe inkinga zodwa nje. Kusho ukuthi kungenxa yami ukuthi ubuyele otshwaleni angithi. Cha akunjalo. Okusho ukuthi yimi owenza ukuthi uxoshwe emsebenzini. Akusiyo leyo nto. Manje ufunani pho? Lalela ngifuna i-divorce. Ayikho enye into i-divorce nje. Ngiyabonga David. Nami bengifowuna nje ngifuna ukuthi sixoxe ngalokho. Kulungileke. Akusheshe iphele lento kungaze kufe umuntu. Angiyona ithoya yomfowenu mina. Ngibonga uzwelo lwakho David. Moko. Ngosimoko. Hayi asivale. Hey, akho David oyeshapinza out. Phuma. David, awungitshela uqinisile uma uthi ufuna udivorce Thoko. Yebo ma, akusizi. Umfaba isigebengu nje. Kuze emva kokuthi ndiyenda undenza isihiba ubuyele emyenini wakho. Kunyanzelekile ukuba ndihambe. Utheni ungaphenduli nje? Uthi uyamthanda. Ixesha laloo nto alikho ngoku. Umtshana wakho uyafa. Ngoku wena ufuna kube kuxoxwa ngemvisiswano yethu. Sakho usibekela. Hawu Ndosi. Hayi kuthena ngathi ngulethela amabhadi nje namhlanje kalakade. Hawu njalo amabhadi kwenze njani manje? Wegagashi. Sihamba kanjani kodwa izinto esitolo sakho? Hawu, kahle kakhulu nkosikazi. Uyazi akukho lutho olwenzekalayo lapha ngingekabi khona mina. Hawu kwakuhle makunjalo. Engathi ke neholo ingahamba kanjalo nalo. Hawu nkosikazi. Alibuzwa lona. Wegagashi. Lalela wegagashi ngitshela indaba ungazange uyibuze. Hawu nkosi yami kwasuka ke lokho. Ayibo, uyazi indaba phela nale ntombazane le. Yakamakhelwane Thokozile. Nalomfokazi wakamthimkhulu. Osekusolakala phela manje ngathi sebeqomene. Hawu ihlazo elingaka umfazi eqomile. Hawu. Cha ihlazo ngiyavuma impela. Kepha uyambona lo mfana? Ucebile lo mfana. Uma uthokozile lo, ebengagana lo mfana lo. Hawu, ukuhlupheka. Hawu, ngaphela impilo yakho yonke. Uthini wegagashi? Uyabona ukuthi udlala ngegeja kuziliwe wena. Phela ukufa kodwa nje mangase kwenzeke into enjalo ukufa kodwa kuphela nje. Hawu, wenkosikazi, awuyeke phela ubungoma bakho lobo. Uthi kuzadliwani nje namhla? Insakavukela umchilo wesidaba. Yini angabuye idliwe la ekhaya? Uphuthu la ekhaya. Kudliwe inyama ngaphakathi kuphela. Awu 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 nkosikazi, cha cha. Awu, akukho konye. Awu. Wenkosikazi usulibele yini ukuthi imina umanager lo, wo manager. Oh hayi ke, hayi ke ngiyaxolisa ke manager. Bengazi ngizokwenza. Konje umanager angabe uzodlani ke namhlanje? Oh, shikini layisi. Hey, ubaba yini? Akunashikinisi la ekhaya. Akunalayisi. Sabelungu ithini? Ayikho lonto la ekhaya. Akukho lutho. Cha, uyabona ke nkosikazi? Kumele ke kusasa uze phela lapha esitolo sakho uzogilosa. Usho ukuthi ngingeza ngizoglosa gagashi. Hawu, ngempela ngabe yini ekulethe lapha kumina? Hayi inkalakatha njengosomabhizinisi wena uzosheshe uyibone lento. Ishophu lami liyachichima impahla. Abantu isinyafunyafu kodwa imali angiyiboni. Hayi. Hayi, ngase ngidecide ukuthi mangivule elinye ibhizinisi. Hayibo, sesingakhuluma ke ngebhizinisi ke manje. Yingakho ngilapha nje. Hawu nje ukuthi nommeli wami sesingaya kuyena ke manje. Hayi hayi, akho nkinga, akho nkinga. Imbangela yenza ukuthi udayise isitolo sakho manje ngabe yini? Njengoba bese ngishilo nkalakatha ukuthi sesikhule ngalendlela isitolo sami angisakwazi usirana manje. Manje ayisekho ke enye inkinga. Hayi, lutho phela lapho, lutho nje. Into engakutshela yona nkalakatha ukuthi hayi, kuyasetshenzwa lapha ya. And uzosithanda lesitolo sakho. Uzosithanda. Hayi, asibonane kusasa ehofisini lami. Kusasa ekuseni exactly 8:30.